Kwaze kwasamanxuluma esebikelana ilembe leqa amanye amalembe ngokhalipha unodumehlezi kamenzi usishaka kashayeki umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ngoba ushaka kwakwinkosi yasemashobeni uteku lwabafazi umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka. Awuyiphi umoya thi inhlakuzini awudlale le mpahla engibatshele ngayo zona. Unodumehlezi kamenzi. Inhlakuzini awunyisa ivolume mfethu awuyiphi umoya. Awuyiphi umoya thi inhlakuzini awudlale le mpahla engibatshele ngayo zona. Ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka. Uteku lwabafazi umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka. Unodumehlezi kamenzi. Uteku lwabafazi umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka. Kwaze kwasamanquma esebikelana ilembe lekamanye amalembe ngokhalipha unodumehlezi kamenzi usishaka kashayeki umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ngoba ushaka kwakwinkosi yasemashobeni uteku lwabafazi umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ushaka ngiyesaba nokuthi ngishaka. Uthini umshoshobu usehamba nedlozi. Unodumehlezi kamenzi. Awuyiphi umoya thi inhlakuzini awudlale le mpahla engibatshele ngayo zona. Mengathiwa siyafa sonke namhlanje. Mengathiwa siyafa sonke namhlanje kungenzakalani? Kungavuka idlozi lama-permitted chicks uthwini mshoshobu.